Uze umuntu eselahlekelwe yithemba, athi, "Hayi, vele sengibonile mina ukuthi ngiyofa ngihlupheka." Akhuluma ukufa ngomlomo wakhe, athi, "Sengibonile, ayikho into yami eyophinda ilunge." Hayi, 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 bazalwane, asilikhulumi lolo limu. Sesihluphekile, sesisemgodini wenhlupheko, sesibuzwa bonke ubuhlungu, kodwa sibona ukukhanya okuvela ezulwini. Sithi, "Nkulunkulu, ngiyazi usazolungisa konke kwami." Sithi, "Wena Jehova, ngeke ngiphelele la, kukhona okuhle okuzayo." Ubona izinto zenzeka, ubone engathi akusezukulunga lutho, kodwa uma ubheka ezulwini uthi, "Ngiyazi Baba, esakhe isikhathi siyeza empilweni yami." Khuluma ukuphila ngolimi lwakho. Lithi Zaga 18 verse 21, "Ukufa nokuphila kusemandleni olimi, nabalithandayo bayakudla isithelo zalo." Profetha phezu kwempilo yakho, sithi, "Hayi, thina ezethu izinto isazolunga, kusazoba right." Amen.